Yes, sanibona Mzansi Afrika, sanibonani madoda. Hayi. Aliqonda ulimi madoda manifika lapha esigodlweni, aliqonda impela futhi ulimi mawufika lapha esigodlweni. Usho ukuthi hayi mina ke hlelezi ngindoda ephila kanje noma ngimuntu ophila kanje. Ngiyathanda ukuthi amandla onginika wona ngiwamaintain kanje. Uyazi kuhle mawukhuluma iqiniso ukuthi hayi mina angizwani nokuguma. Mina angizwani nokuphalaza, angizwani nokuchatha. Mina angizwani nokuthi ngivuke ebusuku ngikhuluma isinto. Mangikhuluma isinto ngihambe ngiyowenza lento ethi ngiyenze ehlathini ngiqhubeke nempilo. Kukuwe maybe ufuna ukwenza once a week noma ufuna ukwenza kanye ngenyanga noma kangaki. Uyazi mawufuna into empilweni owazi ukuthi the only sacrifice that you can do it's money. You sacrifice by money. Ungabothanda ukuthi wena uyenyangeni uyofuna into uthi mkhulu ngizokhokha mase kulungile. Leyo nto enjalo ingozi ngoba you'll end up sacrificing by blood. Kanti imali iyona the safest way to sacrifice because ufika ubatshela ukuthi mina the time maybe inyanga ngitshela ukuthi imali engaka kunaleya pain echu kwazi kwabiza. That is a sacrifice. So don't be scared to pay money enyangeni. Especially uma uyibona naye ukuthi le ikhokhela into engizoyibona ukuthi cha lento izongiphusha. Uyabona umfazi mayihambile kunemali okuthiwa ideposit ekhokhwayo. Mawuthi cha umfazi wami uhambile umfuna provided uyamfuna lo mfazi back ngoba phela kunamadoda umunye umfazi othi mayihambile ethi anginandaba uright ahambe. Kunendoda ethi mayihambile uthi hayi noma ingahamba le ndoda anginandaba. Kunenye othola ukuthi empilweni yakho akudluli. I-relationship yenu was connected by the ancestors and izinto zakho zaqala ukumosheka mawudedela le ndoda noma udedela lo mfazi. Ukuze kulunge into zakho kumele kubuye lo mfazi noma kubuye le ndoda. It does happen sometimes in life. Othola ukuthi into zakho zamosheka because of waba nenkani wena. Kufanele ukuthi ulungise naye. So leyo nto it also counts empilweni. So ngizothi namhlanje kunabantu othola ukuthi ibusiness lakho alisenzi ngalendlela elenza ngayo. Umuntu ongajwayele ukusebenzisa amakhambi noma vele you don't use spiritual things. But what about the neighbor? The neighbor, that business that is next to you. Those people are using herbs and it will automatically affect you. You definitely need to use those things. You remember ukuthi ibandla lakho belihamba kanjani. But kuthe makufika uneighbor wavula ibandla because yena uyayisebenzisa lezi zinto. Izoku-affect. Emsebenzini bakujikela abantu abakuhloniphi, you are always having ama cases. It's because abantu osebenza nabo they are using herbs. Even though ungeke usho ukuthi mina ngifuna lento yokuthi yenze kanje nje, but just to make yourself strong. Uqina nje. Kanti nakhona la insizweni ezidlula umoya. Kuyadinga ukuthi uye emadodeni a strong afana nathi. Ukuyofika usho ukuthi hayi mkhulu. Uyabona ukubona kodwa kukhona la kusala khona. That's not a problem. We are gifted sinikwe ngendlela ezingafani. Mawufika sizofika sikwenzele. Uthi mawulandela umoya ngempela. Umuntu aphume egculisekile ethi hayi cha. Nomuntu uyawulanda. Phela abantu abanandaba ukuthi ucabile noma kwenziwe but umuntu usuke efuna usizo. Mawumtshele lento ayifunayo umuntu uphume happy. That is why ngithi insizwa nyonyobani nentombi. Nyonyobani nize. Ngisifuna isangoma esifika mina sithi siyabhula sibhulu umsangana into engekho. Bhula into ezwakalayo. Kuzwakala ukuthi cha lo muntu kanti omunye walanda into ngaphandle kwamazwe lento isiyamjikela. Uyasibona. There is a testimony engiyitholile. Omunye umuntu wathi ayikhehlelezi I've got a testimony. Wazi wangipha le moto. Njengoba uyibona nje. Wangipha le moto. Wathi hayi. I respect that car kakhulu because ngihlonipha ukuthi I remember my first car iGolf 7 kwakuyi RLL Gold. So kuyasho ukuthi amakhehla afuna ukuthi ibuye. Ngicela ke la kuma phone
ake nizame kakhulu WhatsApp call because I still have a problem kancane amafoni ami. The only number engena direct call ile ethi 063 051 7641, but the rest cela ushaye ngo WhatsApp call. But I'm in Joburg this Friday and Saturday and Sunday. Ngiyahlola ngiyiphethe izinto ezinzima, izinto ezinzima impela ezamadoda ezabomama bathi ba serious ngempilo. Une case cala linzima kakhulu. Mangitsheli ngecala, ngisho kuthiwa icala linjani ungangitsheli ngaleyo nto. Lokho that's nothing. Makuthiwa ngempela kunento ekumise kabi liyakugweba likubeka phansi, sondela la sihlebe. I-WhatsApp number yami ithi 071 071 130 7808. Kanti okunye nje ngoba sengikutshela ukuthi ngikhona eSoweto, ungavela ufake ku-navigator ukuthi Dr. Kehlelezi izokuvezela iPinville, or uthi 379 Mbilikicane Street, Pinville, Soweto. Ngikhona khona lapha. Kanti Saturday siyogquma lapha eOliven. Ungafika futhi siyongena esigqumeni, asinankinga futhi. Ungeza lapho kowafofu. Noma ushayele ku-WhatsApp futhi ungu-WhatsApp ziningi inamba zami uthi 066 00 266 33. Nankinga-ke bafowethu, asidibaneni khona lapha eGoli. I hope you're good. Lalel, I've got a problem with my numbers. You can just WhatsApp call me, please. Just try to use a WhatsApp call. I am in Joburg Friday, Saturday, Sunday. Wena ufuna into yokuphila, wena ufuna into yamandla. Vala umlomo. Uye enyangeni. Ufike enyangeni ukhulume a straight talk. Mina ngifuna u1 no2 no3. Hayi zethwala sithwalisana, cha. Qondisa ulimi lakho. Aliqonda ulimi. Asithwalisana. Kehlelezi ngizofuna into yokuphila, ngizofuna amandla. Kodwa lento engizoyithola ingaliphazamisa idlozi lami. Ngishayele ku-WhatsApp wami direct. Number yami ithi 071 130 7808. If you don't have a WhatsApp, dial direct call. Number ithi 063 051 7641. Ngise Soweto, noma uvela udrive nje straight to Soweto 379 Mbilikicane Street, Pinville, Soweto. Uzongifica khona. Sunday ngilapha eOliven, opposite Oliven Secondary School. Asidiwane khona. Uzolanda into. Angifuni umuntu othi uzohlola lokho engikhalela inyembezi ekhala. Umuntu uzohlola kimi, wenza sure ukuthi uyayazi into oyifunayo. Ngizokutshela ngqo. Awungenzele kanje. Awungithayipele la ezansi ukuthi yini ofisa ukuyithola empilweni yakho, yini ofisa ukuyithola. Ngiyabonga.